I'm flying high like an eagle. Okay, live bafuna amameli. Thina sibashiya bemile. Nangisendlela umuzi, funa ukuthi ngimusele eduze. I'm getting high, sebengibiza ngembuzi. Mina ngiflumina ama-haters. I'm just sweet no flavor. Laba bathi ngiyasifila. Ngitshela ukuthi mashile. Ufuna imali seningi. We outside. Phakathi EP ya double K yalunga Batshele nale gang ukuthi kule landela ivlog sobe siphethe gang yonke iphelele yonke gang. Kuhlangene la sipheka is always so keep a man. December. Yize bengasibizi nje so perform. It's fine though. Boy. Abafethu bakhana ngegale, nawe uyazi masifika sayidale, nawe uyazi masifika sayidale. Vandag spitze namhlanje J-League. J-League. Afuna ukukhipha J-League. Tshela abantu. Khuluma phela ndoda. Uzobatshele ini? Uyazi ukuthi la Mhla 45. Mhla 45. Besiqedelela i-EP ya Khethelo izo. So uKhethelo nje in no time uya drop. In no time uKhethelo uya drop. Abazali, we're doing a vlog here. People. Skali ngiyabantubuza, mina ngizoli nabobo. Skandi imali leyonishushu, njengebhebhe yokoblow. Njengemali kabentu, iskili singi kuzuko. Labafana ngebalungu,